Yo, Facebook nje. Kushawa kwara+4 manje ayingenile le mali futhi and uyacabanga noma shisa abadlala futhi into ezothiwa le. Ayikhululeka mfana yabona namhla izongena Ayibuwazi tebethe imali yami ngeke futhi ngeke bafana. Yasho yakhala. Mali yami mina kwethu ngikwazi ukulungisa into zami futhi. Hayi akuyona imali. Yini kanti futhi? Message efoni yami. Nje vele ifone yakho futhi kodwa imali fanele ingene kuwena futhi wathi message efoni yakho angiphixile ngifoni yakho ngithi mina ngicela ufake yami imali futhi ngithi mina imessage efoni yami yep eyakho ifoni nje imessage ingene efoni manje uncingiselela ukuthi ingene efonini yakho cha ngisho mina ukuthi ifoni yami imessage le ngikhokhela njalo ngenyanga uyikhokhelo wena phela yakho futhi mina ngihlangana nami yami ngayithenga cash ngisho mina ukuthi le mali yabona le mali enidlayo kaRamaphosa mina ngikhokhela ngayo ke ifoni yami ukhokhela ngayo ifoni yakho kuze ngene imessage ukuthi ifoni yami ifoni yakho nje mina awusungidida manje imali kodethu bese ngicela ucash wami cha akuyona imali yini kanti imessage efoni yami abani ifoni angidida